Sibingelele kuphi la kufinyela khona umbukiso. Sicela ukuthi ingane zakwethu ni subscribe ni comment ni like ni share futhi. Udaba ke siniphathele lona luthi ke zibonakala zimhambela kahle izinto lapha uAyanda Msweli esimaziyo ngetraffic lapha kuKhozi FM, njengoba sazi ukuthi ke inhlelo ezintsha zokushintsha konyaka nonyaka lapho kuKhozi FM ziye zambeka ngaphandle ke ngenxa ukuthi contract yakhe ayivuselelwanga. Kodwa ke indaba ezimnandi ke zithi ke sibonile lapha kwikhasi la kwa Department of Transport bapostile ngaye babhala ukuthi ke emhleni nasebini ngihamba nawe lokhuza nebhakede lakho elisiza umphakathi. Isizwe siyabonga ukuba nomholo ofana nawe, kusho MEC uSiboniso Duma esho kuAyanda Msweli. uDuma uthi bazobe phithizele emarenki nakuzo zonke izindawo bobabili kusukela manje. Lezi ke indaba ezimnandi ngoba siyazi ukuthi ke uSiboniso Duma ngomunye wabaphathi esimaziyo ukuthi ke usaqhuba kahle kakhulu lapha kwezokuphatha kwezombusazwe. Kuyakhombisa ukuthi ke kungenzeka ubaba uAyanda Msweli sigcine simbone seyingxenye yakwa Department of Transport, singazi ke kodwa ke kuyabonakala ukuthi indlela engazuthi ibheke khona. Siyabonga ingane zakwethu, sicela ukuthi ke na kanjani ni subscribe ni like and comment nenze konke okufanelekile ke ingane zakwethu. Siyabonga kakhulu.